Oh hello hello kupinda go plapeng kona kona wonke la magombe ay 12 fo o mhlaba sikhona silapho o khona lapho o khona sikhona si media asinamona asina jealous mako bu yaqala kuba lo muzi wethu you are welcome and please subscribe yi sihlabaniso emculo ukelikhumalo uziphendulile izinsolo zokuthi ube xhumana ngefone nomunyo abasolwa othintekayo ekubulaweni kalowo owayengukapteni we-orlando pirates nebafana bafana usenzoomeyiwa i-npa ngephutsha yadalula amaphepha asenkantolo athinta ukely ecaleni lokubulala kwabe izindaba amaphepha aphakamisa ukuthi ukely unecala okumele azoluphendula futhi afuna ukuthola ama-calls records komunye wabasolwa okhulumela iNPA uSipho uthe lo mbala kuyona into kufanele ibe sezinhlelweni zomphakathi badinga uqinisekisa bonke abomthetho kanye nabezindaba omunye wabasolwa kuthiwa wayiqhumana nokelikhumalo ngo2014 ngaphambi kokudujulwa kukaSenzo Mayiwa ngomhla ka26 okthoba 2014 ukhelikhumalo khumale kumanje useqasha waye mafa we-economic freedom fighters ugeneral mcadalin munsam ukuze alwele ukuhlanza igama lakhe odabeni olumise umsebenzi wakhe umeli wakhe wenza isitatimende ephendula izinsolo zalo mbhalo ophutshukile oveza ukuthi kwakunokuxhumana ngefoni phakathi kukakheli khumalo nomsolwa uthe bafisa ukubeka kuirekhod ukuthi iklayenti yabo ayithinteki noma ibekwe amacala kulolu daba kusho ummeli wakhe ngesikhathi ephendula kokokuthi ukelikhumalo wayexhumana nomunye wabasolwa izithandani zingosaziwayo umampintsha nobhepsi wodumo bathole is isivumelwano esikhulu setv esingabiza kufinyelela kwi-30000 nekhampani ezokusakaza i-showmatx izindaba zohlala lwethelevishini lwezithandani oqukethe izicwepho eziyi-13 ziza ngemva kosuku lapho umampintsha e-enketshe ubepsi wodumo bukhoma kwigagasi fm okuthuse kakhulu abantu abaningi bebelandela ubudlelwane babo obu-on and off esunday world well, ingakudalula ukuthi lezi zithandane ezimbili ez ezingabaculi zisayine ezivumelwane neshowmax ezinyangeni ezimbili ezidlule kanti bese ziqalile ukushutha ezine zeziqephu ibhebisi wodumo nomampintsha showmax iza ngemuva kokuthi umampintsha eprophoze ubhebisi wodumo emoyeni gokusho kwesikhulu esiphezulu lesivumelwano lolu hlelo luzogxila ebudlalwaneni obuyimpikiswane balezithandane umsebenzi wabo womculo kanye namalungiselelo abo omshado le mininingwane ephinde eyaqinisekiswa imanenja yabo usibusiso ncube othele ezithandane bezivele zishujha uhlelo lwe-tv uncube uthengeke akwazi ukudalula igama lesiteshi esenze izivumelwane ngoba ubengakakhululeki ukwenza lokho gaphandle uma engathintwa ngomsombuluko esho umthombo uthe ithimba labaphathi bakamampinja nobebs lithele zithandane kudala zafuna ukwazisa izindaba zezivumelwano sazo esinenzuzo esidlangaleni kodwa zilulekwa ngabakwashowmax ukuthi bazigcine kubo kuze kube ngemva kwelockdown Umgangani walisithandana uchaze ukuthi uhlelo lwabo lwe TV luzobela ubhekane namacala abavulelana nawona laba bobabili futhi nobudlelwane obuyinkinga bukaMampintsha noBaba kaBhepsu wodumo umfundisi Mbongeni welcomes Melane uKevin weshow Maxuthe ngeke akwazi uqinisekisa noma ukuphika lo ludaba okwamanje phansi kwadlemba gude iqeleni yalwazi udaba mina senghembe senghembe